Sawubona mfazi mfowethu. Sawubona mfazi mfowethu. Yebo, Kunjani? ngiyaphila. Awu, ngathi awukho right. Yini kwenze njani kodwa manje? Cha lutho, uze ngami ufunani? Yazi la ngithunywe umfowethu uthe nje ngizomcelela umnike ithuba naye eveze kubona ukuthi umuntu okanjani. Muphi yena ukephi? Awuthi ngimdedele ngoba nangi la mfowethu ngihamba naye uyabona. Miyeke tu, miyeke tu. Ngiyaphila mama. Ngiyaphila. Sikhona yazi phela mama ngithe uma ngifika ukuthi bengineduze lemnyama lapha eduze kwakho. Angaze ngiselithole ithole tu. Ngikwazi futhi ngisazisa. Ufunani webhuti? Awukhuluma usheshe. Okwamanje ngisacela igama lakho sisi. Uzolenzani igama lami? Kodwa vele vele ngizolenzani? Ngicela ngiphe isibongo mama. Cha anginaso isibongo. Futhi vele sekuba yilesi sesosebenzisa khona. Akusenani. Eyi bhuti kuyashisa Nkosi yami, ufunani? Ingakho phela mama ngithe angiqashe nanasi isiqasho uzakuthola ukuthi uphole kancane. Kahle kahle ngilethe inhliziyo yami lapha kuwena. Ngiyaqala ukubona ingilozi ihamba phansi ngenyawo. Okubuhlungu kuyafana noSathane. Sengifikile-ke mina ngiyileli igcina lihlalishe lithaliya wena. So wena uchaza ukuthi uMkhwanazi uSathane? Mama ngizile ngizodiscussa wena nomuntu wakho. Bamba kahle wena ungaxoxi nengilozi. You see? Exactly like that. Kahle kahle mama ngizile ngizokweshela. Ngizokutshela ukuthi ngalesikhathi ngikubona lapha ngithathekile kuwena. Angazi noma mhlawumbe khona nokuzwela enhliziyweni yakho okulubaza sakuthanda mina. Webhuti yazi uyangiphazamisa la. Bengisala nje amathambo engqondo. Tu! Awufudulile isidwedwe lapha sisuke lapha eduze kwami. Ungixolele manje ngiqashe umuntu wrong la akekho professional. Ungakhona ukungizwela inhliziyo yakho mama? Cha anginayo-ke inhliziyo, khona eyaMkhwanazi. Angizile vele nami ngizokhuluma ngoMkhwanazi. Kodwa ngisacela ukuthi noma mhlawumbe unganginika isikhathi empilweni yakho. Inhliziyo ngizozakhela khululeka. Hhayi-ke bhuti, ithi ngiphuthume ekhaya sekubi. Sisi ngikuthole hle lapha. Sengathi ngizokuphazamisa. Kepha bengingathanda ukuthi ngibe ingxenye yempilo yakho. Njengoba usuphuthuma Bese-ke kimi. njengoba ufuna uba yingxenye, uthi uMkhwanazi ahlale kuphi yena? Angikhathali noMkhwanazi. Esakithi isibaya kumele siyogcwalisisa kimi. UMkhwanazi akangenzeli lutho mina. Angifuni uba bengibonele.